Together, growing in faith, changing communities. Uthanda masethi ungayilahli ikhali zakho ngoba ekufeni uzawuqeda umsebenzi akumele uqede athi uma semphakanyisiwe athi ngiyobadonsela bonke kumina okathi makude oqalile umsebenzi empilweni yakho akunikeza amandla okuphetha. Namhlanje evangelini likaMarkus sithola ikhehle elidala ogama lalo linguJairus. Ngibona leli khehle elidala lizulazula lihamba liqalaza libheka lifuna licela abantu ukuba ngicela ningitholise uJesu la engakhona. Lithi izwi likaNkulunkulu uJairus wayeyisikhulu endlini yokusonta isinagoge. Ngimbona uJairus ewubaba ohlonishwayo, ngimbona uJairus ewubaba owaziwayo, ngimbona uJairus eyinsizwa ethi meyikhuluma bonke abantu basabe. Kodwa khona izinto ezithi mase zishaya ikhundla siyasala, mase zishaya imali esinayo iyasala, mase zishaya amandla besinawo nodume besinalo
kuyasala. Yasona izinto ezithi mase zenzeke empilweni yesidalwa esingumuntu, inkonzo kamina isala phansi. uJairus ngimbone ehamba mhlambe nesixuku sabantu abakhothama kuyena, abamsebenzelayo, abazamandla akhe, kodwa uthi angabona uJesu ebeseyoyilahla phansi, ebeseyoyiginqa, ebeseyothi Nkosi, la ngivela khona ngiyaziwa, la ngivela khona ngiyahlonishwa, la ngivela khona nginamandla, kodwa phambi kobuso bakho ngizeleze. Asiyafika isikhathi la inkonzo yokuthi mina ngiyaziwa isala phansi, kodwa ngibuka abanye bethu sibulawe inkonzo yokuthi vele ngiyangazi nje, vele ngazalwa nginje, vele nginenkonzi lasekhaya, vele nginento zakomalume, vele ngiyadinwa, vele ngiyathetha, vele mina inkosazane, vele mina inkosana. Hayi ezinye izinto sithe ukusibalekela ngoba ngihlala enkonzweni yokuthi vele abantu bayazi, bakumele ngisizakale, kodwa ngahlala ekutheni abantu bayaqonda ukuhlanya kwami, vele nginekhanda lami. Kodwa uJairus namhlanje ikhanda lami asoze lamsiza umntanami, athi ikhanda lami, athi nokwesatshwa kwami, athi nezikhundla zami, athi nangu umntana msiyafa. Khona inkonzo uNkulunkulu asibizela kuyona, inkonzo yokusuka, inkonzo enokujwayela, inkonzo yokusuka eyintwana engisaziyo, inkonzo yokusuka ekutheni Nkosi angisazi ngizokwenza njani, ke ngikwenze konke ngokwazi, athi nokuqonda, athi nokuhlakanipha kwami, athi kodwa ngingenzelanga lutho. Ngakhona abanye abantu abayofa bangalitholi usizo, hayi ngoba usizo benungekho, kodwa inkonzo yempakamo, inkonzo ukuthi ngeke ngasizwa wosibanibani, ngeke ngayikokhala kosibanibani, ngeke ngayikocela kosibanibani, ngoba vele mina kakade ngivele emndenini ongcono, vele mina kakade nginama-degrees ami, vele mina kakade nginama-accolades ami, vele mina kakade nginama-positions ami, vele mina kakade ngine-office elinegama lami. Alikusizanga, ambasizanga nobabamkhulu, alimsizanga uJairus, kodwa uthatha inkonzo yokuthi Inkosi ebusweni bakho, athi ocula kahle athi sisebusweni bakho, athi sifuna ubuso bakho. Athi obhala incwadi kaJobe athi bengiyakumfuna uJehova, athi mase ngimtholile athi bengiyakuyibeka indaba yami. Athi obhala incwadi yesililo sikaJeremiya athi wona sewusindile esikembeni, athi baleka ngabusama, athi akocashe ebhushongweni. Ngabe siswele inkonzo yokuthi Nkosi awunike inkonzo ayinika uJohannes ngelikilanga, wathi angiciphe mina Nkosi bese kuphakama wena. Athi nje Jesu asesikwenze konke, athi bophendula uthi Inkosi kakade bengisebenzi sakhe engikwenzile, athi ngikwenzela udumo namandla nobukhosi. Ngethanda inkonzo yenzo uJairus, inkonzo yokuzilahla, inkonzo yokuthi Inkosi ingaphandle kwakho, athi ngenze lutho. Angiyamthanda uMntaka Maria, ngiyambonga uJairus, ngibuka leli khehla mhlambe ehlangezini yembezi. Angisithanda isiZulu, sithi isiZulu uJairus uthe Nkosini, Nkosi umntanami useyayalela nokuyalela, sephefumula umndondo, Nkosi usengafana nomnini. Sizwe kaNkulunkulu uJesu wabo kuJairus wathi asambe. Asibehamba lithi izwi kaNkulunkulu isixuku sabulandela, wathi sahamba elandelwa isixuku, kanti emva kwaJesu khona owesifazane osebenomopho iminyaka eli-12. Ngiyayibona le ntombazane, lithi izwi likaNkulunkulu sehambe zonke inyanga ayofuna usizo, kodwa kasasizakala. Ngiyambona lo wesifazane, yebo kuJesu nangebaleka nangehamba, athi angisenawo amandla okuma phambi kwakhe ngimbambe, athi ngcono ngibambe umphetho,
ayibuka inkonzo athi noma ngahudula kodwa ngisakumbamba. Khona inkonzo yohudulwa lezulu. Inkosi noma kuthiwa unasisikhathi, noma kuthiwa sewujahile, noma ngathiwa ngibalulekanga, athi owesifazane uma ungangedlula iJesu athi izwa amazwi ami, athi bofunda ivangeli kaJohannes sahluko sesihlanu insizwa seyihlale for 38 years, owesifazane usehlale for 12 years, athi angikwazi ukudedela manje, athi angikwazi ukudedela, athi uJesu uzohamba, athi ngcono ungihudule nawe. Khona inkonzo yokuhudulwa, khona inkonzo yokubambelela, khona inkonzo yokuthi akusanendaba abantu bazothini. Now I can imagine owesifazane unomopho mefuna ukuyobamba uJesu, memhudula uJesu, igazi lenza kugeleza. Khona inkonzo kumele siyikhohlwe abantu bazothini. Khona abantu abanendaba nathi so lo ngesenza lokufunwa yibona. Khona abantu abanendaba nathi so lo ngensi siziqina zemcabanga abanayo ngathi. The moment sengicabanga differently, the moment sengenza differently, sesizitha. Besibathi ingoma abazothi akunendaba nomopho, vele abantu bayawazi. Besibathi ingobaba abathi akunendaba nesikhundla kodwa ngiyagulelwa ekhaya. Ashulu ukuthi abantu bazokwenzana. Kakade abantu bakhuluma wenze kahle, bakhuluma wenze kabi, bakhuluma ungenzanga lutho, bakhuluma ukhulumile, abantu bohlezi bekhuluma. Kodwa khona inkonzo. Ngimele ngithi no, angikwazi ukudedela. Abantu abalazi usizo obhekene nalo, abantu abasazi inyembezi odlule kusona, kodwa bona uthi no, not today, akudedeli, noma ungahamba kodwa uzangihudula. Lithi izulu kaNkulunkulu uJesu wama, lami izulu lathi khona ungithintile, athi owesifazane bengithi usewuhambile, athi khona ungithintile, angifuni ukuhlala entombazaneni enomopho, kodwa ngifuna ukuhlala endodeni eUJairus. Ayisindisa uJesu, athi eqeda ukuyisindisa bese kufika isigijimi, sithi isigijimi weJairus, lithi ungasamphazamisa umfundisi ngoba umntwana wakho usefile. Ngiyakubonga ukuhlengeza kwenyembezi, ngiyakubonga ukudinwa nolaka. Athi kodwa Nkosi umsizeleni lo wesifazane, umsizeleni ngoba ukuba ulibalanga. Athi uJohannes chapter 11, athi uMartha noMaria, athi Nkosi ukuba ubukhona, athi umnewethu ungabafaka. Have you ever prayed for people, Baba John, but prayed for your family member and they died? Have you ever prayed to uNkulunkulu basinda abantu wasikhulekela wena kwaba worse than before? Nake nahamba nabantu nathi kuyaqashwa lapha, abalethwe wena baqashwe wena usale. Wake wasebenza wafaka abantu ezikhundleni, wafaka abantu emsebenzini, wena wakuphelela umsebenzi walamba. Hawuke wasebenza wafundisa izingane zomalume, zoanti, zogogo nabo bonke bathola konke, waphela umsebenzi wayinja bona. How do you feel? I think you are always there, you are available. We have a time, I'm busy. When they need you, you drop everything. When you need them, they are busy. I can see in your basic Jairus. I can see Ulaka. I can see Jairus. Why now? Why today? When I'm seeing this saying, I'm shopping, getting ilanga. Kibugo asipasa
etshakadula njengethole ejabula ethi umopha usekho kodwa ngoba uJarius ethe kanti lo mopha ungabuya. If you ever felt so bad ukuthi engathi bengafalo yankosi ingafilo engathi inkosi lengane engithenge ibeletha still born engathi bengantshontsha leya lena ngiyomnikeza yona, not because unenhliziyo embi but because ishayeke enyameni. uJesu bezwe bekhuluma bephikisana ngapha nangapha lithi undlu uJarius awuphume bantu. Athi uJesu uJarius bayeke athi umntana akhe akafanga. Athi uJarius kodwa Nkosi no, science has told me ukuthi it's not going to happen. Have you ever lived in a state la emsebenzini sisebekhiphile incwadi bathi siyadiliza? Athi uJesu don't worry, I'm still in charge. Have you ever lived in a state where you have someone you love in ICU and everybody but makutshela udokotela ukuthi we've done anything and everything possible? Athi uJesu this is not the last chapter. Have you ever struggled with one module ukusuphase uthole degree ukwazi ukusimama? Athi uJesu this is not the end of you. Sizwe kaNkulunkulu uJesu uthe esehamba noJarius wayesetshela isixuku wathi salani, asafuna ukuhamba nani, salani. Endleleni befika ngasemnyango ebesebona abantu lithi izwi ngesiZulu babeyalusa bebanga umsindo bekhala benila. Nase nabahle nase nabukeka nibahle bangake enhlizweni zene kuyaluzayo, bangake engqondweni zene kuphithiselayo abathi inkosi kuyaphithizela kodwa emehlweni abantu ngizoqhamuka as if everything is okay. Asho njalo unkosikazi athi konke kuhamba kahle esheshiya isidumbu endlini. Fika uJesu uyababuka ukuthi why niyaluze, okwani lokuyaluza, wani nomsindo, wani umsindo kaka, okwani ukuyaluza, why phithizele enhlizweni zenu, why phithizele engqondweni zenu? Khona eminye imizwa ongena khona kuyaliwa bahlangene phezulu kaniphansi bangamahele abafuna ababhekana ukuthi uyangena endlini ushawa kwaze kwabanda kulo muzi. Mabefuna ukukhuluma nomunye usendela omunye SMS, befuna ukushiya umyalezo ubhala phansi. Okwani umsindo kaka, lesana lesiyaluyalu, okwani kodwa lokuphithizela ongaka enhlizweni zethu. Abanye abantu babuka, you think they have everything. Yes, they've got everything except inner peace. Banako ukuthula. Abanye imcamelo yabo iyasazi inyembezi zabo. Abanye bangena ama-office bavale bakhale basikihle sikananti ngoba ukuthula banakho. Athi inkosi sekinakho konke, kodwa inkosi ngipha ukuthula enhlizweni yami, ngoba ukuthula ngisenakho. uJesu ngikhalelana bese bethi ufile umntwana, athi uJesu akafanga. uJesu akafanga nomntwana. Bangithusa labantu. Lithi izwi likaNkulunkulu bamhleka usulu. Kunabantu abahleka uJesu noma esekhuluma kade wazi ukuthi uhleka umuntu oronke, ozothi maqedane bamhleke athi get out, athi hambani ngisanifuna. Athi ubhala kahle encwadini yesambulo athi abantu, athi awushisi, athi untuku, athi uJehova uzakukhwifa. My God, ngiyayisaba inkonzo yokuhlanzwa lizulu. Angazi ngizokwenzani ngawe. Athi ngcono ngihlanzele ngaphandle. So uJesu yabaxosha uthambani. Baxosha neqalekiso. Uthi hambani, konzweni ayikho. Hey thando sami, yazi kunabantu abahlele eduze kwakho. At the door of your house, there are people who are waiting for you to fail. There are people who can't wait to see you on your knees
uzojabulela ukwazi ukuthi uhlulekile. Kunabantu who will orchestrate your downfall. Just because inja ikuvezela amazinyo, it doesn't mean ukuthi iyahlekela. Just because ingwenya ikuvezela amazinyo, it doesn't mean iyakusmayilela. Just because oseduze kwenhliziyo yakho uhleli nawe uxoxa nawe nigogoshana naye nenza zonke izinto, it doesn't mean enhliziyweni yakhe wants the best for you. Khona abanye abantu abangafuni uphumelele. Khona abanye abantu abafuna uphumelele. The problem musufuna ukulingana nabo okudlula bona. You've become enemies. Do you have the guts yokuxoxa? Akuve kulula to walk away from people. Akuve kunzima ukuxoxa. And umtshela umuntu ukuthi you are not a bad person, kodwa you're not good for me. Maybe you're good for yena. Ngokumbona uX ngixabana. Kodwa be happy lapha. Now ungafuna lutho la, kodwa ube happy lapha, and you should realize you are not a bad person. Ukuthi nje asinayo chemistry. We are just not good together. Ngiyathanda. There's a beautiful thing in English. I love you, but I'm no longer in love with you. And it's possible that some way I still love wena, but I'm no longer in love nawe. uJesu kunenkonzo ayenzayo. Abaxoshe maqedwe nathatha uPeter, James and John. Ebesethatha ubaba nomama wengane athi asambeni siye la umntwana ekhona. Ngiyamsaba uJesu. Lo wesifazane in the whole chapter ukhulunywa ngaye kwiverse eyi1 kuphela. My God, I can feel this woman's pain. Ubukujarius uthi uvelaphi. If ufike 10 minutes ago ngabe umntana makafanga. Ngiyabuka lo mama ebamba ingane yakhe ethi baby athi bekezela ubaba usesendleleni uyeza. Bekezela ubaba uyolanda usizo. Have you ever held umntanakho afe esandleni sakho? Have you ever given birth to a stillborn? Have you ever been pregnant for 9 months and never give birth to a living child? Wake wangena esibhedlela abantu balindele indaba ezinhle. Ubafonela esibhedlela lungisana useshonile usibanibani. Have you ever lost a child? Angamdodoshiya wensizwe endengakala angagana shada wobani kodwa kuma wakhe will always be my baby. Esedindilisile emgaqweni bekhuluma bonke abantu, ekhuluma amaphoyisa nabo bonke abantu benza izinto kodwa kuwena yakho liyangana. She only gets one verse. uJesu uyangithusa. uJesu uyalo wesifazane uthi asambeni siye enxebeni. Ngiyayithanda inkonzo yasenxebeni. Ngoba enkonzweni yasenxebeni uthi uJesu ngifuna ukuya la kusopha khona, ngifuna ukuya la kubhibha khona, ngifuna ukuya la ubalekele khona ngoba enxebeni ngiyazi ukuthi kuyaphiliswa. Bangaki thina bahamba namanxeba abhibhayo kodwa sisaba ungekuko. Namhlanje umuntu akaMaria asambeni senxebeni. Asambeni siyolashwa. Sambeni siyophelelisa konke. Lot of voice come show Jesu uyangithusa akalisho ngesiGreek, akalisho ngesiHebrew, ulisho ngolimi alincela ngima. Khuluma Aramaic uJesu. Wakhuleka wathi isingisi hayi this is not enough. Angisakwazi ukukhuluma ngoJesu ngeke isingisi. Ngone ngiyokhuluma ulimi lami engancela. Lo Jesu usho njalo uthi Talitha Kumi. Ntombazanyana uthi get up. Now wish uNkulunkulu says the same thing thina namhlanje. Ase ukhale kwanele. You felt sorry for yourself for a long time. It's time to get up. This is not the end of you. You can still make it.